Okwesibili uthi umntimande imali yeqembu sithola. Yes, funding. Yebo basho njalo abelungu. Cha angaba sinayo inkinga kuba belungu abantshontshanga inkomo zobabamkhulu ngoba besinefa thina. Namhlanje ifa lethu selaphenduka iphepha. Leli phepha ke esibuzwa ngalo ukuthi sizolithola apha asazi sizothola apha. Okay. Kodwa kumnandi ukuthi abalandeli noma yamalunga ka MK kulo 4 million eseswenzile bayazama ukusichasa iqembu. Oh, okay. Asinayo umuntu oseqhamuka eceleni. Ngimina nje ngukhumalo no comrade Lebu esensana kakhulu naye. Sesibe nabo khathi iningi kuba khona bafika bethi hayi siphethe na kukhona singakulethe. Okay. Siyakholelwa ke sinenkolelo ukuthi asikwazi uvanisa noma yini.